nayi kuphi lapho kufinyelela khona leli phimbo namhlanje ngiyakubingelela abadala nabancane ogogo nomkhulu obaba nomama osisi nobhuti abantwana abancane sanibonana lapho ukhona nje ungilalele khona ngiyakubingelela namhlanje. This is Apostle T.G. Shange namhlanje. I've got a little message for you that comes from God. Incwadi ngokukaLuka chapter 1 verse number 45. Ngiyaphinda futhi ngokukaLuka 1 verse 45. Ay content amandla la. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini. Angiphinde futhi ubusisiwe owakholwayo akushiwo ukuthi ozwile kodwa nje owakholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini kungaveli kushange. Kodwa Nkosi yami lokhu okuvela enkosini uma ukukholiwe kuthiwa wena ubusisiwe hayi ukuthi uzwile ngoba kukhona abantu abezwayo kodwa bangakholwa ilento abayizuleyo. Khona abantu esike sikhulume kubona bezwe kodwa bangayikholwa into esikhulumayo. Kodwa namhlanje kuthi ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuzoba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini. Ngiyethanda kwena singisi lithi you are blessed because you believed that the Lord will do what he said. I like this version. You are blessed because you believed that the Lord, not Ushange, but the Lord will do what he said. Uzokwenza lokhu akushilo empilweni yakho. Kuyenzeka akhulume ngeintshumayelo zabafundisi. Kuyenzeka akhulume ngeprofeto zabaprofeti. Kuyenzeka akhulume ngokobizo lwakho. Lokho akushilo uzokufeza. Into yakho wena ukuthi kholwa yilokho akushilo. Angazi ukuthi uNkulunkulu utheni kuwena. Wena usubona isikhathi engazi ukuthi sesihambile. Lokho kwakhulunywa ubona ngazi ukuthi akusenzeki. Ngizothi mina kholwa yilokho uNkulunkulu akhulumayo kuwena. Uma akhuluma ngebhizinisi lizokwenzeka. Hey my God. Uma akhuluma ngomshado wakho ukuthi uzoba nokuthula, uzaba nokuthula. Uma akhuluma ngokuphila empilweni yakho uzophila. Ukuthi abanye abantu bathini bayeka abanye abantu. Kodwa wena izwa lokhu uNkulunkulu akukhulumileyo kuwena. Kuzoba khona ukufezeka kwalokhu uNkulunkulu akukhulumileyo empilweni yakho. Bazofika abantu nama negative words. Kodwa kukhona lento positive uNkulunkulu ayikhulumayo. Abantu bazothi wena you are HIV positive. Kodwa izwi likaNkulunkulu isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singesindise. Hayi man, lithi iBhayibheli uthi uIsaya ngemvimbo yakhe uNkulunkulu thina siphilisiwe. Okusho ukuthi noma ngakutshela udokotela athi wena you are HIV positive, kunamazwi akhulunywa uNkulunkulu empilweni yakho ukuthi wena uzawuphila. Hayi man, lithi iBhayibheli amandla okufa nokuphila athi asolimini lwakho. Thina as a prophet of God sikhuluma amazwi okuphila phansi kwempilo yakho. Angazi ukuthi kwathiwa mhlawumbe kwathiwa wena uyahlupheka, kodwa ngizothi namhlanje wena awuhlupheki. Ake uvuke nje namhlanje uthi mina ngihlupheki. Uvuke namhlanje uthi mina ngicebile.
uvuke namhlanje uthi mina nginakho konke. Bakhuluma abantu bathi awunalutho, bakhuluma abantu bathi wena awuzukuya ndawo nempilo. Bese uNkulunkulu afika khulume phezu kwempilo yakho athi wena uyaya ndawo, athi wena uyaphila, athi wena uyaphumelela, athi wena ubusisiwe. Anginendaba namazwi akhulunywa ngabantu mina kuwena, kodwa ngizothi namhlanje ubusisiwe owakholwayo, ngoba kuzoba khona ukufeza kwalokho okwakhulunywa kuye. Lokho wakutshelwa kuvela enkosini kuzoba khona ukufezeka kwakho. I don't care what people have said in your life, but I'm here to tell you today that you will make it. You will make it. Your business will make it. Uzawuphumelela wena baba. As I'm praying today, naba abantwana bakho bayakholwa Nkosi ilokho okukhuluma phezu kwempilo zabo. Angazi ukuthi bangilalele bakuphi, angazi ukuthi ungilalela umaphi nomzalwane, kodwa egameni lokuthi uyakholwa ilokhu okukhulunywayo kuye, uyambusisa uyavula leminyango ngegama likaJesu. Lithi izwi lakho ngenzeki kubantu, kuwena uNkulunkulu kuyenzeka. Because you have believed, sekuyenzeka egameni likaJesu. Sekuyenzeka egameni likaJesu. Because you have believed. Because you have believed. Because you have believed. Ngoba ukholiwe. Akushiwo ukuthi ubusisiwe owezwayo, kodwa kuthiwa ubusisiwe owakholwayo. uNkulunkulu makabe nawe, uNkulunkulu makavula iminyango, uNkulunkulu makandise umkhawulo wakho, uNkulunkulu makabusise inzalo yakho, uNkulunkulu makabusise umsebenzi wezandla zakho, uNkulunkulu makabusise umndeni wakho, uNkulunkulu akabusise umshado wakho, ikhaya lakho, uNkulunkulu makabusise ibandla lakho, uNkulunkulu makabusise impilo yakho yonke. In the name of Jesus kuyenzeka.